addressing the challenges that prevail in this area. Uthe nakethula inkulumo yakhe umengameli uRamaphosa wathoma ngokuqinisekisa ukuthi njengohulumende bayazazi iintjhijilo isitjhaba esiqalene nazo begodu banamahlelo abawabekileko wokurarulula iintjhijilo ezikhona. Bewenza isibonelo ngesisombululo somraro wokuqinteliswa kwegezi enarheni le egcine kufika esigabeni sesithandathu mhlapha nje. We called all the departments that have to do with energy in our country. They worked together, and in the end we came up with a plan that we finally put on the table and to the nation, which proves the real importance of the district development model. uRamaphosa uthi nanyana kunemiraro eminingi nje kodwana umraro wokutlhogeka kwemisebenzi mkhulukhulu enarheni le. Ngaphambilini iSidibeng bekuyindawo yamabhizinisi amaningi aqatsha abantu, kodwana njenganje iningi lamabhizinisi lawo afadalele, kanti lokho kunomthelelo omkhulu ekukhuphukiseni isibalo sabantu abangasebenziko. Nanyana kunjalo umengameli uthi urhulumende weGauteng uhlele ukuvuselela umnotho wenarha le ngokusiza emikhakheni efana neyozokulima, ivakatjhobukeli neminye ukwenzela ukuvula amathuba wemisebenzi eSidibeng. These plans are pivoted around, they revolve around the Vaal Special Economic Zone, which we have heard has the potential of creating up to 170,000 jobs over the next few years. Ukoniwa komthangalasisekelo wenarha ngezinye izinto ezivele embizweni kamengameli. uRamaphosa uthi umphakathi kufuze usebenzisane nohulumende ukuvikela umthangalasisekelo. Expose those that we know are damaging public infrastructure. Ukuhlonitjha kwesithunzi somuntu ngelinye lamalungelo wobuntu angaphakathi komthethosisekelo wenarha le. Kanti amahostela amaningi esifundeni seGauteng asebujameni obungakarisiko. Umengameli uthi njengohulumende bayavuma ukuthi abantu abahlala emahostela khe baba nokungathathelwa ehloko, kanti uthi njenganje bayazibophelela ukuthi bazokuqinisekisa ukuthi abantu aba balungisela amahostela abahlala kiwo nabo bahlale endaweni ezinesithunzi. Nginguphindile Msiza wendaba ze-SABC e-Auckland Park eJohannesburg. Kusesenjalo izakhamuzi zaseDibeng zililele umengameli uCyril Ramaphosa ngomtlhago eziqalene nawo. Kuthe nasele kufika idleko yokuthi izakhamuzi zizikhulumele zakhupha ingonyuluka ngobujamo bezinto. Sitshela umengameli ngawo wonke umhlobo womtlhago eziqalele nawo elikwa. Zithi nazibiza amapholisa bona azokubona ubulelesi, amapholisa akezi. Ke na le problem le mapholisa a gago, and then ke nagana ke ntho ya country kaofela. Mapholisa a go a sebetse, and batho ba bua everyday. Last time ntate Mawela na le ko Savannah City. A mmolelela ka re ropa a re tjhakele ka metsi ba re na le problem. Till today azo. Akhangisali indaba yamaphandla angena ngongemthetho enarheni le. The issue of the crime is created by those people. Please, let's do something. Ha batho bana ba ska ba kena ka di-drugs ko airport. Ha re tswa rona re mafatsheng a bo Spain, bo kae, ra sa tshuba, o sa tshwanetse etsa. Ha re report hore mane ba ke tswa diphilisane, hobane matswantle ke ona a tlileng ka ntho tsena. A teng a wa tseba re na le bopaki. Taba yezindlu beyingapheli emlonyeni abantu. Kopa batho, government, re dula ha botlhoko. Bo nkgono ha ba hlokomelwe, bo nkgono ha ba na matlo. Matlo a fuwa batho ba batjha. Okhunye abalila ngakho ukutlhogeka kweensetjenziswa zokulima ebalimini abasakhasako. We do not have a budget for agriculture at our municipality. We do not even have a tractor to assist us. We are trying on our own, on our personal funds, but without the help of the provincial government, our municipality is failing. Nendaba yokuthi abantu abakhubazekileko beqiswa amehlo nakukhutshwa izindlu. Batho ba disabled ka hare ho Gauta ha ke e tsamaya kaofela ba na le bothata ba hore ba etsuwa jwalo ka re entswe ha re fihla mona, ba hore ba re nke ba re behe ka morao re ska ra bonwa ke mopresidente. Ngiyo yoke iminyango kahulumende ejamelekileko kule mbizo.